utshwala mina ibona obungikhombisa uma ngizokwenza into okuthi into engizoyenza la ihamba kahle. Manje ziningi izinto abantu abafundiswa ngazo emasontweni engingezona. Thola ukuthi umuntu egcekeni lomuzi wakubo usecula amaculo asesontweni. Asikwazi ukwenza lokho. Yabona nje makuthiwa nje senza into singenisa amakhehla mhlambe, hayi bafowethu ngeke kunamahubo asekhaya ekuyiwona kufanele siwahube, ekuyiwona umkhuleko na umthemelezo wegceke. Umhlaba wabantu uhlangene ezweni lenkosi, baye siyabamema, baye ezweni lenkosi, izwi labelungu thina siyobagwaza ngezikhali zethu, baye. Hayi ngeke bafowethu lutho. Kaboyivumela inkolo iqede into enjalo yokhokho bakho.